Masibulise mbukeli ngale ntsasa umhla wama-27 kweyeNkanga kwaye ke le yiveki yokugqibela yenyanga. Sibuya ke kwimpelaveki imisili phezulu kwaye izabhokhwe neminqa yethu ithanjisiwe. Sekufuneka nje wena mbukeli ukuba singene endimeni. Xa sele silapha ke mbukeli asibuyi ngamva, sikuphakela kuvimba wethu de siyokunqandwa kulaa mzuzu wokugqibela kwiyure yokugqibela yenkqubo. Mandingabi mde ke ngoba ndiza kude nditye nakweli lethu. Ndim lo uKholosa Kalubisi. Ewe kaloku ndisenguye uMadlongothi Maziphu Mamshukumu uMazondwa ngezakhe ncamagushe kwizihlwele ezingqongileyo. Siyakwamkela enkqubeni, ndihamba naye uMamtshali. Asikubingelele Makholi, sikubingelele nawe mbukeli ohlelweni lwakho ke oluyingqayizivele i-Ekhaya Jikelele. Ingqophamlando ke yohlelo lwesidlo sasekuseni okuyilona kuphela olusakaza ngesinguni kuzona zonke ke iy'teshi kamabonakude lapha eNingizimu Afrika. Mbukeli ke sesifike qasasa nomgodla wethu, uyazi ukuthi ugcwele uyaphuphuma. Baningi ke nkosi yami bayayihudula namhlanje ekuseni njengoba kuwumsombuluko nje. Abanye ke i-alarm belokhu beyicuphile nje 5 minutes ikhala ihlehlise ngo-6 minutes ikhala ihlehlise ngo-2 minutes. Hayibo, uzogcina ungasayizwanga uvele uselwe. Vuka mntakama. Igama lami nguNoxolo kaMwali, intokazi yaseMantshaleni. Kanti mbukeli, njengoba nje ke sesiqala ihora lethu la Ekhaya Jikelele, ake sibheke indaba ey'hamba phambili. Uzokwehliswa kwisigaba sesibini ukuya kwesine ucimicimi wombane kweli. We are deploying personnel and technologies across the country, especially in high-risk accident-prone areas. Njengoba sekusondele amaholide asehlobo nje, iy'phathimandla zomgwaqo seyiqalile ukuqwashisa abashayeli bey'moto ngendlela okumele bayiphathe ngayo emgwaqeni. Du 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 du. Hey, singambiza no chup chup. You know what it is, nguBig Xhosa lona. Hlala ubukele Ekhaya Jikelele from Monday to Friday. Sikuphathele zemidlalo, entertainment and current affairs. Ungaphoswa. Xa siqala ke mbukeli uvimba wethu, ziza kwehla izibilini kubemibeli njengokucimicimi wombane eza kwehliswa ku-stage 6 ukuya ku-stage 4. Iziko lika-Eskom ke likwazile unkinkishela oovimba bexesha likaxakeka bamaziko ombane nerhasi. Iqumrhu elinkinkishela umbane kweli Eskom likwazile unkinkishela ovimba bexesha likaxakeka kule mpelaveki kwamanye amaziko ngelokwehlisa izinga locimicimi wombane ngenjongo yokuwonga i-load shedding ngolwamarhanuka. Amaziko aseMatla, e-Arnold, eKriel naseThuthuka abuyele enkomeni. I-Eskom ithembise ngamazinga aphantsi ocimicimi wombane kwezi holide zeKrisimesi, kodwa oko kuza kwenzeka xa amashishini amakhulu ethabatha ikhefu acime oomatshini abasebenzisa umbane ngamandla. The system is vulnerable, but in terms of plans, we've now from 12 o'clock we'll move to stage 4, and then when you really look at from Monday onwards until Friday the 1st, we plan to then switch between stages 3 during the day and then for evening to stages 4. Kusenjalo, i-Eskom ithi i-arhente ephicotha ukulungela kwamashishini ukubolekwa imali inike umtyhi wamanqwanqwa amabini. Oku kudalwe i-254 billion yeerandi ehlangulwe ngayo ngurhulumente weli lizwe. Abaholi bamazwe ehlukene emhlabeni kulindeleke ukuthi bayohlanganisa amakhanda e-United Arab Emirates emaphethelweni ale nyanga lapho kuzobe kubhungwa khona ngomthelela wokuguquguquka kwesimo sezulu emhlabeni. Ilizwekazi iAfrika lithe gqolo ukuzijula ijacu ekuqobisaneni nokuguquguquka kwemozulu, kunjalo lisaqhokreka. Umongameli weli uCyril Ramaphosa uza kuba eyinxalenye yeenkokheli zamazwe kwingqungquthela yokuguquguquka kwemozulu eza kubanjelwa e-United Arab Emirates. Umba otshisa ibunzi wenkxasomali kumazwe atsala nzima athwaxwe luguquguquko lwemozulu obizwa njenge-Loss and Damage Fund woba ngumongo weengxoxo. Abaphathiswa abanoxanduva ngokusingqongileyo banqobanise intloko e-Abu Dhabi nalapho baze nesisombululo esiza kuqinisekisa ukuba kunegqiza eliza kujongana namanyathelo ale nkxasomali aza kuza nenguqu. Compensation for loss and damage is necessary, but equally important is prevention and financing for adaptation so that we can build climate resilience. Unobhala jikelele wembumba yamazwe uAntonio Guterres uphokoze imbilini yakhe ngonyawo lonwabo kumanyathelo okuqobisana nokuguquguquka kwemozulu. The crucial aspect is the addiction to fossil fuels. So it's time to establish a clear phase down with a time limit. Ifuthe lelixa lesitshingitshane kummandla ongezantsi kwe-equator sele lisondele ngokukhawuleza. Amazwe angezantsi ayazilungiselela kwiimvula ezimandla ezivame ukukhokelela kwizikhukhula, enye yezimo zezulu ezayanyaniswa nokuguquguquka kwemozulu. Umongameli uCyril Ramaphosa ukhokela iphulo le-ANC lokugaya inkxaso kwibala laseBambanana ekumasipala waseJozini kumantla ephondo laKwaZulu-Natal. Njengoko ichitha le mpelaveki egayela inkxaso yonyulo yonyaka ozayo, iqela lakhe elilawulayo i-ANC. Udlule isikhathi eside le nkinga yamanzi niloku niphila nayo. Futhi kwaba namaphayiphi wayefanele ukuthi afakwe, kwadlula almost 12 years lawo maphayiphi alele nje emgwaqweni. Kodwa manje soloku kwangena uComrade Senzo Mchunu. uComrade Senzo ngam-appointa ukuthi abe ungqongqoshe wezamanzi. Uma ngikhuluma naye kwamangala wathi hayibo eyamanzi, ngathi wena kuphela ozokwazi ukuthi uxazulule le ndaba yamanzi kulo lonke leli lase South Africa. Namanje uComrade Senzo uyawenza loyo msebenzi kusuka eLimpopo ukuya eWestern Cape, ulungisa indaba yamanzi. Nala indaba yamanzi laphuma eJozini Dam uyayilungisa. That's why namhlanje singene emzini kababa uShongwe nomama uShongwe nomama uMathe, ngawabona ngawamamehlo ukuthi ngempela amanzi afikile. Uhulumeni wase-Eastern Cape uhlele ukusebenzisa isigidi samarandi eNtabankulu ngaphansi kwey'nhlelo zokuvuselelwa kwamadolobha amancane kulesi sifundazwe. Undunankulu Oscar Mabuyane uthi lolu hlelo lukhombisa ukuthela iy'thelo ezinhle malungana nokusimamisa umnotho ey'ndaweni zasemakhaya. Urhulumente wephondo uthi ukuvuselelwa kabusha kweedolophu ezazifudula zingaphansi kwephandle elasaziwa ngeTranskei kuzawuzisa amathuba emisebenzi kukwaphuhlisa nezakhono kubantu abatsha. Zinkonzo ezihambisana nenkqubo yethu yokunyusa amandla emali ephondo. Uminister okanye uMEC wemali bethetha loo nto izolo uba le nto yenye yento efuna siyiqwalasele ukuba siqinisekise uba siyinyusa njani na irevenue yeprovince. Abantu abatsha abangaqeshwanga bayaxhamla kwiinkqubo ezikumila nje. Izawuphinda isincedise kakhulu amathuba omsebenzi. Amaxesha amaninzi if afuna ilayisensi, mhlawumbi ube nayo loo grade 12 but kufuneka uba yiba nelayisensi ube unganayo, so izawusincedisa kakhulu. Siyabulela ngeli thuba. Ndonwabe kakhulu ngale program because it will change my life. Since ndiqhamuka from a disadvantaged background, so I believe izawukwazi uba ndibambe phaa naphaya ndikwazi ukuseva imali for uba ndikwazi uqhubeka ndiye esikolweni. Iinkokheli zasekuhlaleni zithi iinzame zokuguqula imeko yezoqoqosho nentlalo ziyaziguquka kancinci kancinci, nanjengoko ngoku Kulo mmandla kuzokwakhiwa ikoleji ezawukwazi ukujongana nezolimo neenkqubo zokuvelisa umya. Incedise nekomkhulu eli lalapha ekhaya elwandle olubomvu likwazi uba nendawo yoba libe neofisi zalo, libe nendawo neyokungenela ii-community meetings njengoba sibona le holo enkulu elapha. Ithetha ukuthi ke ngosizama ukuncedisana nabantu. Abahlali bathi ukwakhiwa kwesibhedlela isiphethu kwenze imeko yabantu bakwazi ukufikelela kwiinkonzo zezempilo eziphucukileyo nanjengoko besoloko behamba imigama emide. Ngokwezi offices ezikhona apha, zii-offices ezizokuba ngamangenelela kwiingxaki ezikhona apha ekuhlaleni, ingakumbi imicimbi echaphazela u-social development, imicimbi echaphazela u-home affairs, imicimbi echaphazela isipolisa, imicimbi echaphazela u-agriculture and rural development. Inkulumbuso yephondo laseMpuma Koloni ithi kungoku nje amajoni omkhosi okhuselo lizwe loMzantsi Afrika asathe gqolo eqhubeka ukokha iibhlorho ezilalini khona ukuze abantu bakwazi ukufikelela kwiinkonzo zikarhulumente. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNtabankulu. Njengoba izwe libheke esikhathini samaholide okuphela konyaka, iziphathimandla eminyangweni wezokuthutha zikhathazekile ngendlela abashayeli abayiphatha ngayo uma kuyilesi sikhathi. Ngaleyo ndlela-ke iziphathimandla zithi zizoma izinhlelo zokuqinisa ezokuphepha emgwaqeni. Iphondo laseGauteng lelinye lamaphondo aneengozi ezininzi kweli. We are deploying personnel and technologies across the country, especially in high-risk accident-prone areas, to prevent incidents and accidents by ensuring all road users that they are safer on our roads. Nanjengoko kulindeleke ukuba unyuke umthamo wezithuthi ezindleleni, amagosa ezendlela aza kunyusa umxakatho kweli xesha leziyunguma eqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. Aceba ukucutha inani labantu abaginywa zingozi nebeliku-1,560 kulo nyaka uphelileyo ngesiqingatha. It is for this reason that we have given each province a target to achieve in this festive season, to ensure that we can move our country on a solid trajectory towards the attainment of the 2030 target of having road fatalities. Iphondo laseGauteng, KwaZulu-Natal, iMpuma Koloni, iNtshona Koloni, iLimpopo neMpumalanga ngawona maphondo nabaqhuba abathe gqolo besophula imithetho yendlela, kwaye lamaphondo aza kunikwa ingqwalasela ngeli xesha kwiinzame zokusindisa imiphefumlo. We must pass the law to ensure that as soon as you drive a car, you must not taste alcohol. We can't allow people to drive drunk in our streets and kill people in our roads. Ukanti amagosa ezendlela wazukuveza zinyo ngakwabo bathe gqolo besophula imithetho yendlela. It's going to be the coastal area. It's going to be everybody going north, heading north in terms of the Bushbuck Ridge and all these other issues. So we'll be dealing even at the borders. So what is going to be very important, all the major national arteries, we're going to be there, stationed there, dealing decisively with the elements that we have spoken to. Kulo nyaka uphelileyo iingozi zendlela ngexesha leziyunguma zeKrismesi zehle zisuka ku-1,395 zayokutsho ku-1,299, ngelixa inani labantu abaphulukene nemiphefumlo yabo ezindleleni lehle lisuka ku-1,808 layokutsho ku-1,560. Kungoku nje kwenziwa iinzame zokucutha ngesiqingatha elinani. Inkulubaphathiswa yaseMpumalanga uRefilwe Mtsweni Tsipane umemelele kumagosa onyanzeliso mthetho enze nangakumbi ukukhusela abahlali ngexesha leziyunguma. Phehlelele iphulo lokhuseleko ngexesha leziyunguma eMiddelburg, epheleka ke ngumkomishana wamapolisa kwiphondo uSimakeleng Manamela namanye amagosa karhulumente. UMtsweni Tsipane uthi amapolisa aza kuthi chithisaka ngeli xesha. Nanjengoko unyaka ugekelela ekupheleni, aza kuthanda kubonakala ndawo zonke amagosa onyanzeliso mthetho. Oku ngokutsho kwenkulubaphathiswa yaseMpumalanga uRefilwe Mtsweni Tsipane, uthi bakwenza oku ukugcina inkuseleko yakhe wonke ubani kuquka abakhenkethi. Ukwatyityumbisele umnwe izaphuli mthetho ezindleleni. We want to caution all our road users that we will be all over our roads. We've got about 11,170 policemen and women who are ready to take it up in our street to make sure that they protect our road users. Abahlali balamkele eliphulo. Thank you very much for this operation that is that this occasion that is okay operating today. We are very much happy. Crime is so high here in Steve Tshwete, and we know that all the policies will be visible. Njengenxalenye yeliphulo kuza kutyelelwa indawo zentselo kungaphungiswanga. Liquor consumption is a problem in the province, and the taverns that we are having in the province is also contributing more on the issues of crime. Now we are saying to the liquor tavern owners that they should be made aware of the precautions that they should be taking care with the people that are coming to care to consume alcohol. Mkomishinala uthi baza kuthawuziswa ingalo yomthetho abanini izindawo zentselo khe nje bafunyaniswa bengawuthobeli umthetho. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Abezimo eziphuthumayo eGoli bebematasa kule mpelasonto njengoba phela bebeqwashisa izangoma, abathandazi kanye nalabo ke abasuke beyokwenza imisebenzi yokugeza emfuleni yahlukahlukene kulesi sifundazwe. Lokhu phela mbukeli kuza emva kwezigameko zokushona kwabantu abebezogeza kweminye yemfula eGoli. Ukutholakala kabanzi ngalomkhankaso sixhumana nokhulumela bezimo eziphuthumayo eGoli uRobert Mulaudzi. Robert Mulaudzi, asikubingelele sikwamukele lapha ekhaya ejikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibulise kusasa nabalali ngaphandle. Mulaudzi, ingabe nikwazile yini ukutholakela abantu ebenifisa ukuthi nibaqwashise ngalokho? Yeah, si nasithumile lapha usizo siphuthumayo la eGoli. Sihambe la indawo lezi ezisezaziyo ukuthi le misebenzi le yokubhabhadisa mhlawumbe ama-rituals enzelwa khona. So si besikule ndawo le kwashona lapha kwashona abantu abawu about 15 last year njengoba ngumsebenzi wokubhabhadisa. So sifikile basabukela kahle sababonisa ukuthi kahle kahle bangayenza kanjani ukuthi mhlawumbe mabayenza le misebenzi bangaphepha kanjani. So sambile indawo efana nakulondon East nalaphana e-Alangjatkela kushona khona abantu aba-15 last year. So kulama campaign lawo sizowenza throughout December season ngoba siyazi ukuthi yiso lesikhathi lesi abantu abaningi bavakashela lezi ndawo lezi. So akuthi ngikubonisa ukuthi abantu benza umsebenzi lebusuku mhlawumbe around midnight la kukhulu risk khona ukuthi mhlawumbe abantu bangathathwa amanzi bangabuki ukuthi kwenzakalani. Then siyawa-advise ukuthi if is it really ukuthi bangayenza mhlawumbe babheke esinye isikhathi mhlawumbe singarestrictile. And then nakhona le ndawo le abayisebenzisayo, the area la abenzela umsebenzi, because mostly bawenzela la amanzi a-strong khona la kune-current khona. So ukuthi babonisa ezinye izinto abangazenza mhlawumbe basebenzisa ama-ropes kanjalo ukuthi umuntu lo obhabhadiswayo nizangoma umprofeti umfundisi labantu laba bangena emanzini baphephe. So sicabanga ukuthi mhlawumbe lama ama-campaign awazenza ukuthi sehlise izinga lengozi ezenzakalayo kulama-rituals msakazo. Ingabe lo mkhankaso wenu Robert uzodonsa isikhathi esingakanani? Ya, sizowenza throughout sonke lesikhathi lesi amaholide ngoba siyazi ukuthi isikhathi lesi abantu abaningi bavakashela lezi ndawo lezi. Okwamanje ngoba msakazo asinawo umthetho kamasipala usingathi mhlawumbe ungavikela abantu ukuthi bawenze le misebenzi yabo. So fanele sibe nendlela esingababonisa ngayo ukuthi bawenze but bawenze ngendlela ephephile. Hence sizokuqhubeka senza ama-campaign yonke lo December lo esikuwo manje. Sicabanga ukuthi mhlawumbe uzosinceda ukuthi sehlise iy'ngozi ezenzakalayo kulezi ndawo. Bayalalela-ke kodwa-ke laba bantu bebethamele lowo mkhankaso? Ya, basamukele kahle kakhulu umsakazi. Hayi, ukhuluma iqiniso, sihambele indawo ehlukahlukene. Ngathi abazalwane or labantu laba abenza whatever umsebenzi abawenzayo abasamukele kahle. And then abanye bangazi mhlawumbe lento le abayenzayo ingabe ingozi kangakanani. So into esithandile kubo, basinikezile indlela ukuthi sikhulume nabo, ukuthi into ebalulekile kakhulu ukuthi angiboni ukuthi kukhona indawo la sifike khona basibuyise ukuthi yini izofunani. Bebasamukela kahle ukuthi no, bayabona nabo ukuthi le msebenzi osuwenze muhle and bazosebenzisana nathi ukuthi senze ukuthi abantu baphephe mabayenza le msebenzi. Mulaudzi, ngiyafisa ukwazi ukuthi ngabe benibafundisani ke laba bantu abebelapho bethamele, kodwa ngenxa nje ukuthi ngathi asizwani kahle ngokobuchwepheshe sizothi nje qu ey'tolo, kodwa mangabe sibuya ke sobe sesizama ukuthi siphinde sixhumane nawe ukuze sizozwana kahle, ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi sikuzwisisane sikuzwe kahle nomlayezo onawo ukuze nabantu emakhaya bezokuzwa kahle. Okay. Mbukeli, okwamanje sothi nje qu ngapha ngasey'tolo, kodwa mangabe sibuya sizoqhubeka ke nenkulumo yethu nalowo okhulumela abezimo ey'phuthumayo eGauteng, uRobert Mulaudzi. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Kanti-ke ngaphambi kokuthi sithathe ikhefu besikhuluma-ke nokhulumela bezimo ey'phuthumayo eGauteng, uRobert Mulaudzi, mayelana-ke nezigameko lezi zokushona kwabantu lapha kweminye imifula yaseGoli-ke. Sebeqala umkhankaso ukuthi bafundise izangoma, iy'nyanga nabo bonke labo-ke abaye baye emfuleni ukuyogeza indlela ephephile ukuze bazame-ke ukunqanda lesi hlava sokushona kwabantu beshonela laphaya emanzini. Sesiyazama-ke futhi ukuthi siphinde sixhumane nayo, sethembeke manje sesizomuzwa kahle ukuthi useyazwakala. So khumbula phela mbukeli ukuthi ngeviki ledlule kushone abantu lapha emfuleni obekuthiwa ke bebezogezwa khona. Isangoma noma inyanga ebilapho ke ibeke isiyazisa ke bezimo eziphuthumayo kanjalo nemndeni ukuthi laba ebeyobageza sebehambe namanzi. Kwenziwe ke imizamo yokuthi babhekwe bafunwe abezimo eziphuthumayo ke bebethungatha idumbu, ngoba bese kudlula izinsuku isikhathi eside. Bazisa ke imndeni ukuthi ayi, mase kudlula isikhathi eside kangaka amathuba okuthi babathole besaphila semancane kakhulu. Zadlula ke izinsuku ke kutholakele ke isidumbu esihambe salapha eDeep Kloof. Yafika ke imndeni ukuzosihlonza ke leso sidumbu. uRobert kuzobe sasizazisa ke ukuthi sigcine sihlonziwe, ngoba umndeni obuhambile wafika laphana ngathi ubungasakwazi ukubonisisa kahle kahle isidumbu ukuthi ngesabo noma qha. Sizolokhu nje ke mbukeli sizama ke ukuthi ke simthole uRobert Mulaudzi. Uyasho ukuthi beqale umkhankaso ukuthi ke bafundise izangoma kanye nezinyanga mayelana nalokho, njengoba sibona ke mbukeli laphayana ukuthi kuyagcwala lapha emfuleni abantu abasuke bezogeza. Uyasho naye uMulaudzi ukuthi ngalesi sikhathi sonyaka kuye kube yilapho ke impela kubonakala khona ke igameko eziningi or abantu abaningi ke bekhona laphana ke ey'ndaweni bezogezwa. Yingakho ke bekhethe bona ukuthi ayi, ngoba babona ngathi siyanda isibalo sabantu ke abashona ngomshophi lapha ey'ndaweni emfuleni yaseGoli, base bekhetha ukuthi ke benze ke umkhankaso ukuthi bafundise labo bantu abathatha abantu baye nabo emfuleni ngey'ndlela ey'phephile zokuthi ke benze lokho abasuke bezokwenza. Wake washo futhi nangeviki eledlule ukuthi vele laba bantu abaye besabantu laphayana bayathanda ukuya lapha amandla amanzi anamandla kakhulu khona. So enye yezinto mhlawumpe kazobe abazobanxenxa ngazo babacele ukuthi mhlawumpe noma beye emfuleni kodwa basebenzise icala lomfula leli elinamanzi angekho maningi kakhulu futhi elingenawo amandla kakhulu, ngoba lokho kungayenza ukuthi impela zibe ningi impilo yabantu ke engahlengeka ngenxa yalokho. Mbukeli, sizophinda nje ke sithi qu ngaseyitolo, sizobuya ke emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti umthombo wendaba upapasha indaba kwi-internet iNews 24 ipapashe izityholo zokuba ikomiti elawulayo ye-Inkatha Freedom Party iphakamisa ukuba ubuso bomseki walo mbutho uNkosi Mangosuthu Buthelezi okanye umntwana uMangosuthu Buthelezi bufakwe kuluhlu lokuvota kunyulo lonyaka ozayo. Ngethuba ke simema inkokheli yeliqela uVelenkosini Hlabisa kule nkqubo wakhankanya ukuba beliqela baza kusebenza ke ubuso bukaNkosi Mangosuthu ngenjongo ke yokumhlonipha. Umbuzo omkhulu ongagunqiyo kukuba ingaba imigaqo yokusebenza yekomishoni yonyulo ezimeleyo sithetha ngayo kaloku i-IEC iyabuvumela na ubuso bomntu ongengomlandeli walombutho ukuba bufakwe kwiphepha lokuvota. Ngoku ke ukufumanisa banzi sizawuqhagamshelana naye uNtombifuthi Masinga engusihlalo ke mbukeli we-IEC kwiphondo laKwaZulu Natal. Ntombifuthi, masikubulise, sibambe ngazibini ngexesha lakho ngaye lentseni. Angibulise ekuseni, ngibulise nabalaleli. Enkosi kakhulu. Ndiyakholelwa ukubeni niliziko le i-IEC nivile ngezityholo zokuba i-IFP iza kufaka owayesakuba yinkokheli yombutho umntwana uMangosuthu Buthelezi kwiphepha lokuvota lonyaka ozayo. Ingaba Ntombifuthi kuvumelekile na oku ngokwemigaqo yenu yokusebenza? Ntombifuthi? Ntombifuthi, uyandiva emnxebeni? Sisazama ke mbukeli ukuqhagamshelana naye uNtombifuthi osisihlalo se-IEC pha kwiphondo laKwaZulu Natal. Sifuna ukufumanisa ukubana ngemigaqo yeziko le-IEC njengoko mbukeli sisiva ingxelo yokuba umbutho we-IFP ufuna ukufaka ubuso balowo ungasekhoyo umntwana uMangosuthu Buthelezi. Kodwa ke kuyaphawuleka into yokubana xa sele kuvotwa kuzawuphawuleka uba ubuso bakhe abuzuba khona okanye buzoba khona. Ingaba oku xa sijonga imigaqo yayo i-IEC kuvumelekile kusini na? Uyawuqonda ukhumbule ke mbukeli into yokubana kwezi veki ezigqithileyo saba nalo udliwano-ndlebe naye kaloku umseki okanye inkokheli yalombutho owathatha ezihlangwini zakhe umntwana uMangosuthu Buthelezi. Ndicela ngaye kaloku umbukeli umnumzana uVelenkosini, simbuza nangalomba wokuba mhlambe ingaba umfanekiso kamntwana uzawusetyenziswa kusini na. Wangqina esitsho into yokubana ewe bazawusebenzisa umfanekiso wakhe ngeenjongo zokukhuthaza uluntu kananjalo uba bagcine ilegasi yakhe umntwana uButhelezi. Sisazama ke mbukeli ukuqhagamshelana naye uNtombifuthi Masinga ongisihlalo we-IEC kwiphondo laKwaZulu Natal. Kanti kumbukeli le ngxolo ke eye yapapashwa kwindaba ze-internet iNews 24 ipapasha ezi zityholo zokuba ikomiti elawulayo ye-Inkatha iphakamisa ukuba ubuso bomseki walombutho uNkosi Mangosuthu Buthelezi bufake kuluhlu lokuvota. Kodwa ke mbukeli njengoko sisazama masithi nje qhwi pha evenkileni, iqiniseka ugunqe, siyabuya emva kwale ntengiso. Sibambe ngazibini mbukeli ekhaya jikelele ngokuba uhlale nathi. Ngaphambili ke ngaphambi kokuba siqhawuke siye sanixelela kaloku mbukeli into yobana sishukuxa umba esingatsho into yokubana unobuzaza kakhulu apho kuphume izityholo kwiphephandaba le-News 24. Kusitshiwo mbukeli into yokubana ikomiti elawulayo Inkatha Freedom Party izimisele yokuba ifake ubuso benkokheli engasekhoyo umntwana uButhelezi. Umbuzo ke mbukeli ngokuba ingaba imigaqo yokusebenza yekomishoni yonyulo ezimeleyo iziko le-IEC iyabuvumela na ubuso bomntu esingatsho into yokubana angengomlandeli walombutho ukuba bufakwe kwiphepha lokuvota. Sizawuqhubeka ke mbukeli simfumene uNtombifuthi Masinga Xebe ongusihlalo ke we-IEC kwiphondo laKwaZulu Natal. Masiphinde sikwamkele kwakhona Ntombifuthi, ndiyathemba into yokubana kuyavakala ngoku emnxebeni. Kuzwakala kahle kakhulu, ngiyabonga. Sibambe ngazibini. Ndiyakholelwa Ntombifuthi ekubeni niliziko le-IEC niyeneva ngezityholo zokuba umbutho i-IFP uzofaka owayesakuba yinkokheli yombutho umntwana uMangosuthu Buthelezi kwiphepha lokuvota kunyaka ozayo. Siyathanda ukufumanisa siqonde ngenene nangenyiniso into yokubana ingaba oku kuvumelekile ngokwemigaqo yenu yokusebenza njengeziko le-IEC. Ngiyabonga kakhulu. Kuvumelekile, angiqale lapha. Into elawulwa umgomo wethu esisebenza ngawo igama leqembu I-abbreviation eyeqembu nophawu oloko sithi phecelezi i-symbol. I-leader evela kwi-ballot paper kuya ngeqembu ukuthi ubani ethanda ukumfaka, njengoba siye sibone noma kutholakala ukuthi kunama by-election, uthola ukuthi mhlambe ikhansela abalifakile alaziwa kahle kuleso sigceme kusuke kune by-election kuyona, iqembu bese likhetha ukuthi cha, sizofaka umholi weqembu ngoba uyena owaziwayo. So iqembu neqembu livunyelwe ukuthi lingakhetha ukuthi imuphi umholi wayo osaphila noma ongasaphili abathanda ukumfaka kwi-ballot paper, mabebona ukuthi mabefaka lowo mholi uyena mholi abantu abamazi kangcono kulelo qembu, nanokuthi ukufaka yena kuzonceda iqembu ngoba abantu uyena umuntu abamaziyo. So thina njengekhomishane eyokhetho asikwazi ukukhethela iqembu ukuthi ubani elingamfaka, kodwa abangakwazi ukukushintsha uphawu abasinika lona mhla kubhaliswa iqembu labo lezepolitiki. Iyavakala into yokubana uthi ivumelekile, kwaye ke nani niliziko anikwazi ukugqiba entoni bana mhlawumbi abantu mabenze njani okanye nithi niyachasa uba bangafaki. Ingaba mhlawumbi ngeyiphi imiqathango ekumele uba iyenziwa lelo qela xa lithi lona no, thina sifuna ukusebenzisa mhlawumbe inkokheli yeli qela engasekhoyo, ngeyiphi imiqathango ekumele uba bayayilandela? Kwaye ke njengoko lo mba isengamahemhemi, ingaba mhlawumbe umbutho we-IFP ngokwayo uye wazama into yokubana aqhagamshelana nani malunga nezityholo, akwazi unicacisela into yokubana yintoni eyona yona eqhubekayo? Kuye ukuthi mase kuzoba nokhetho kune-timetable esilandelayo. Kuleyo timetable kuba khona isikhathi la ekuvuleleka khona ukuthi amaqembu angasinika ama-list abantu abazobangenela kulelo khetho. Ngaleso sikhathi-ke ayakwazi-ke futhi amaqembu ukusitshena ukuthi sizocela thina ukuthi ubuso esifuna bufakwe kwi-ballot paper yethu iliphi. Njengamanje asakafiki leso sikhathi, kodwa iqembu liyakwazi ukuthi lingambhalela u-IEC lisho ukuthi thina mase kufika isikhathi esokhetho sizocela ukuthi kufake ubuso bukamntwana kaPhindangene kwi-ballot paper yethu. Bayaxhumana-ke nathi njengamaqembu ezepolitiki sibonisane, njengamanje abakakwenzi. Kodwa bese sibonile ke emaphepheni ukuthi bayafisa ukuthi lokho kwenzeke. Sesafunda ukuthi isikhathi esiningi izinto mazisakhulunywa emaphepheni asize singayithatha njengezinto sekuyizona zona, ngoba ngicabanga ukuthi naseqenjini yinto abasayikhuluma leyo. Kwathi kufika isikhathi, ngoba siyazi ukuthi i-IFP iya kwi-conference yayo ngoDisemba, ngicabanga ukuthi udaba lolo abasazolukhuluma ngaphakathi baliphasise, bayobeke sebeyasazisa thina njengo-IEC. Umbutho uthi xa ukhankasa uzawukhankasa ezikipeni kunye nakwi-billboards, izawukhankasa ngobuso bakhe umntwana uMangosuthu. Ingaba futhi ayizukubabhida mhlawumbi abavoti ukuba umbutho ukhankasa ngobunye ubuso kodwa kwiphepha lokuvota kukho ubuso bomntu ongasekhoyo? Kubalulekile ukuthi bona njengeqembu kufanele bakhethe, ngoba mabekhetha njengeqembu ukuthi bazofaka ubuso bukamntwana kaPhindangene, sekuyofanele-ke bakufake kuzona zonke izinto abazokhankasa ngayo ukuqinisekisa ukuthi abavoti abadideki. Noma ngabe ubani abazomkhetha, ngoba njengamanje kusawumbono esawubonile uqhamuka ku-president walo iqembu. Ngiyacabanga ukuthi mase beya kwi-conference bazobe sebeyavumelana. Mabevumelene kusho ukuthi-ke sekuyofanele-ke ubuso bakhe babufake kona konke, namaphepha bazona, nama-billboard, nama-t-shirt, nako konke sekuyofanele kube umuntu oyedwa, ngoba mabengakwenzi lokho bayobe sebedala ukuthi abavoti bese beyadideka. Noma ngabe ubuso ababufakayo kuyoba ubuso obubodwa kuma-poster, kuma-billboard nakwi-ballot paper, khona bezojwayeza abavoti ukuthi niyofica lobu buso kwi-ballot paper yethu. Yingakho kubalulekile ukuthi mabekwenza-ke lokho basheshe basithathe isinqumo, khona nama-billboard abo nama-poster ezohambisana nesinqumo sebesithathile. Ndiyazi into yokubana njengephondo lase-KZN yachulumanca kakhulu ngendlela abantu abaphume ngayo ukuyovota kule veki ephelileyo. Kuyaphawuleka into yokubana ngabantu abangaphaya kwe-300,000 abathe kanti bathi babhalisela uvota. Ntombi, futhi sijonge entanjeni, uluntu mhlawumbe lungalindela nini ukubona izicwangciso zokubhengeza ngokusesikweni ukuba amaqela ezopolitiko avumelekile ukuba agaye ngokusemthethweni? Ndiyakhumbula ngaphambili uye waphawula into yokubana nihamba ngokwe-timetable, izawufika ixesha apho nibhengeze. Ndingathanda into yobana usikrobise into yobana sijonge kweliphi ixesha. Ukhetho lungenzeka noma inini kusukela ngomhla ka-22 May kuya kumhla ka-22 August. Thina njengenhlangano eyengamele ama-election kubalulekile ukuthi sibe ready noma ngabe upresident uthi ukhetha lube ngomhla ka-22 May noma uthi libe ngomhla ka-22 July, ngoba kukuyena neqembu elibusayo ukuthi basho ukuthi ukhetha uzoba nini. Amaqembu okukhankasa aseqalile, amaqembu awalinda ukuthi kuze kuphume usuku ukuthi ulume, ngoba bayazi ukuthi noma inini kusukela ngoMay kuya ku-August ukhetho, so sebeqalile. Kodwa ke kuye kube khona nomthetho owengamela ukuyiphatha kwamaqembu nabayimela abazongenela ukhetho. Lo mthetho ke wona uba semthethweni ngosuku upresident azoshicilela ngalo i-election date. Lokho ke kusuke sebalawula ukuthi bayayibopha ukuthi bazolihlonipha ukhetho, bazohloniphana bodwa nabalandeli babo, bazohlonipha wonke umuntu. Abekho abantu abazohlukunyezwa ngoba kuthiwa bayovotela umuntu othile noma iqembu elithile. So lo mthetho ke wona uyoqala on the day upresident wethu eshicilela kwi-Government Gazette i-election day. Kodwa ke ukukhankasa kuvulelekile, akushiwo ukuthi abalinde lolo suku, njengoba sibona seqalile amaqembu ayakhankasa kuyimanje. Ntombi, futhi mhlambe izinto esizibona kumaphephandaba asikwazi into yokubana siziqinisekise, okanye mhlambe izinto esizazibona nakumakhasi onxibelelwano. Siyaqonda into yokubana njengeziko akhona amaqonga onxibelelwano enisebenzisa nawo uqinisekisa into yokubana iinkcukacha ziinkcukacha esingatsho into yokubana ziqinisekisiwe. Esingathanda into yokubana ulumkise ababukeli ababukele ekhaya, zeziphi mhlawumbe izilumkiso onokuthi nathi singonondaba usinikeze zona zokuqinisekisa ukuba ukusasaza sisasaza ngendlela eyiyo kwaye singatsho into yokubana kuyahambelana nemigaqo yayo i-IEC? Ngiyacabanga khona ukuthi lokho okushoyo kubaluleke kakhulu. Kunezinto ke okufanele njengabantu abezokusasaza niziqinisekise ukuthi nani, ngicabanga ukuthi kunomgomo onilawulayo ukuthi kufanele niyiphathe kanjani mase uqala ama campaigns, ama political parties, ama media houses. Kubalulekile ukuthi mabesasaza ngama elections noma becover amaqembu ahlukahlukene batshengise ukuthi ba reporta ngokungachemi. Akufanele kube khona into esitshenayo thina siyabaleli sisemakhaya ukuthi lo msakazi engathi yena ukhetha leli qembu ngendlela akhuluma ngayo nangendlela ayiphatha ngayo. Kuphinda kube ke ne-ICASA okuyiyona eyengamela indlela ezokusasaza zonke zisebenza ngayo, ukuthi kuba nesikhathi la bezokwazi ukumchazela khona ukuthi wonke amaqembu amelelekile kwisishayamthetho fanele abe nesikhathi ukuthi akwazi ukuzoyikhangisa nokukhuluma ngama manifesto awo. Kuye kuba ngokuthi ke iqembu limeleleke kanjani. Iqembu elinezihlalo eziningi kuzwe lonke liba nesikhathi esiningi, elinezihlalo ezincane liba nesikhathi esincane. Baye bazame ukuthi nalamaqembu angamelelekile nawo akwazi ukuthola isikhathi esincane ukuthi akwazi ukwazisa ngama manifesto awo. So kuba khona imithetho eyengamele ukuthi nezokusakaza zisebenza kanjani, ziwakhava kanjani amaqembu nama independents njengokuhlukahlukana kwawo. Ndiyafuna kananjalo usathetha ngalomba obaluleke kakhulu, Ntombifuthi, into yobana uxhobise nabo esingatsho into yokubana basebenzisa amaqonga onxibelelwano, kuba uzawufumanisa into yoba umntu mhlawumbi uzothi hayi no, ndiyabhala nje, kanti ubhala mhlawumbe iinkcukacha ezingachanekanga ezizawubuya mhlawumbe zijongele phantsi inkqubo yenu njenga-IEC, ijongeke ngathi mhlawumbe intembeko ayikho. Ingaba mhlawumbe abasebenzisa amakhasi onxibelelwano bangancedisana njani nani, kwaye zeziphi izilumkiso onothanda ukuzidlulisa ukuba umntu ngaphambi kokuba uyabhala loo nto ayibhalayo aqiniseke into yokubana mhlawumbe kungakhona into esingatsho into yokubana i-negative anothi ayenze uba ngaba uphule imigaqo? Kunemithetho ke eyengamele nokuyiphatha einkundleni zezokuxhumana. Lokho kuthinta thina njengabasebenzi baka-IEC, kuphinde kuthinta nabantu abasebenzela ama media houses, ukuthi kufanele sibheke ngaso sonke isikhathi ukuthi mawubhala lapha into oyibhalayo kungenzeka ukuthi izofaka inhlangano oyisebenzisa oyisebenzelayo kwi problem. Sinabantu ke abasibhekele thina kwezokuxhumana ngaso sonke isikhathi ukuthi abekho yini abantu ababhala into ezoba negative ngeorganization yethu. Siye sibheke lezo zinto ukuqinisekisa ukuthi ayikho lento okutshela abantu into okungesiyo, lokho sekubiza phecelezi nge-misinformation, ngoba lezo zinto ziyenzeka isikhathi esiningi. So kunenkampani eyimele esayiqasha njengo-IEC okuyiyona esibhekelayo ukuze abantu mabekhipha izinto ezingelona inyani nge-IEC bese beyasitshela ukuze sikwazi ukuthi sisheshe siphendule, abantu bangagcini bene-information okungeyona. But-ke njengoba ngishilo ukuthi nabasebenzi-ke bethu bonke siyaqinisekisa ukuthi ayikho into ezobhalwa ibona engabeka i-organization yethu njengo-IEC into disrepute as well. Ntombifuthi, masibambe ngazibini, kwaye ndiyathemba into yokubana sele nizawuqalisa nokufundisa uluntu ngenkqubo esingatsho into yokubana itshintshile yazo ii-ballot papers. Sibambe ngazibini ngexesha lakho, siyathemba into yokubana konke kuzohamba ngomumo, kungabikho mhlawumbe iziphazamiso, nabantu ke baphume ngobuninzi uku-exercise ilungelo labo lokuvota. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nami. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo ke besincokola naye nguye kaloku uNtombifuthi Masinga, ongusihlalo ke we-IEC pha kwiphondo laKwaZulu Natal. Masithi qhwike, mbukeli, evenkileni ngaphambi kokuba siyisonge lena iyure. Sizawungena ke kwiyure yethu yesibini yendaba, ungagungqi.